Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For turning, thank you for love and support. I appreciate you. Below, uvuyo Vicky, Nompumelelo, nabazali. Bekufanele kodwa uMpilo aphakame-ke kuleya ndawo because uMpilo wazi ukuthi kuza i-crash. And i-crash lena seyisizathu sokuthi imindeni ewu-2 yabangani ayizwani. Kanti no, kuza unumber 3. Before sifika kuMpilo nokuyimela laphayana esho ukuthi awukwazi ukufika la uzuthi siya-pretend manje sibe singazani. Also information uMpilo wayethole ku-episode 9 ayifani nento esiyenzayo ku-episode 11 siyeza-ke. Wait guys, nabona ukuthi unumber 3 unenkinga. Isithi ka-number 3 ayikho right. Unumber 3 vele indaba yakhe ngathi ayilungi. Nanga unumber 3 wasenkandla naye ube yisizathu sokuthi uMpumelelo akabuye ekhaya. Nabazali bathi akuqhelwe futhi kuyena. Angithi ube unumber 3. Animzwanga khuluma. Usisi wasenkandla washo phela wathi yena acela besuke endaweni yakhe. Ngeke betshele ingane ukuthi yenzeni ngoba yena number 3 ubezo introduce njengo-number 3. uVicky ube unumber 3 naye ufika seblokiwe. Shuthi ya number 3 kunenkinga. uTirelo sekumele ukuthi ehlele ku-number 3 akasafiki ku-number 3 ngoba uvuyo usephumile. Angise bese kushintshwa ama-position uTirelo seya ku-number 3 wangafi. Lesithi ya number 3 inento engekho right ngiyayidlalela. Asize ngempilo. Impilo phela uMayeni noMseleko abazali bakhe nalabe khona baletho uMseleko. uMpilo-ke angeke abe yingxenye yento uMayeni noMseleko abethi abahambisani nayo ngezathu esingazazi ngoba uSibindi uveza ukuthi umngani indaba yokuthi akahlehle iphume nabazali. Abazali ngesikhathi be-assess uvuyo bebona ukuthi sekukhona ushintsho olukhona. Angithi ngiyakhumbula uvuyo ethi ngibuza kini nobathathu ngoba phela kusho ukuthi benisi-assess nalento yobuntombi uyikhulume nani. Yabona-ke masingazuzenza iy'ngane-ke sonke sesihleba nje into ecishe izwakale khona into ekuhleli phezu kwayo. Kodwa mase ngithi ngiyayikhalkuleytha uSibindi akwazeki ukuthi usebenzaphi njengamanje nephakethe lakhe liqine kangakanani. Nasekuqaleni ku-season 1 kushoni nama-viewers nathi hawu uMseleko-ke uyakwazi ukuthi awusupport umjolo kaSibindi kodwa uSne uyathetha ngayo. Okusho ukuthi uMseleko bekuthiwa sigcwalisele ngemali engaka baba. Kanti ubaba usupportani isithembu sase-Cape Town angahambisani naso ngoba ubaba e-Cape Town ukhona sembonile ukuthi engafitha kwimpilo yasemzumi. Maye mbona-ke lo omunye uyabona ukuthi uzobhedisa le ndlela. Also-ke guys, enye into umzali ufikile wathi uyabanika labantwana abawu-2 ithuba lokuthi abaqondise impilo yabo ngesikhathi ethatha umntwana lo omdala ehlala nabo. Mase bezonza isiphithiphithi ngeke ayi-approve umzali leyo nto. Mayehlala nomntwana ubanika ithuba lokuthi funani imisebenzi qhubekani nesikole. Masebenza isiphithiphithi bona. Isiphithiphithi lesi esesibaxabanisile ngoba phela manje sebefike la bathi khona ngiyaku-expose nawe ngiyaku-expose. Yebo, and indaba yoku-expose kwabantu abathandanayo ngenxoxo kwenzakalani. Abantu abathandanayo mabe-expozana nalona omunye ukhona kuleyo situation. Akekho bamuhle. Buka nje uMpumelelo mayikhuluma nge-photoshoot ethi nemali ngabhadanisa sithina-ke sesimile ukuthi hawu kanti imali awunayo. Kodwa yena ube-expose abantu uvuyo wayi-expose yena. Njengoba uvuyo naye efika nomngani wakhe umngani athi umthole nguMpumelelo crush kaMpumelelo kodwa sekweqile kumngani. Umngani ufike waba yi-crush wama ekubeni yi-crush. Uvuyo wa-introduce kumngani uMpumelelo. Uvuyo seney'ngane eziwu-2. Umbuzo uthi uMpumelelo ubeyishiya kanjani i-crush engathandani nayo. I-crush ize emva kavuyo. Manje uthi sijahile sonke siyagijima. uVicky
ufike empilweni kaVuyo ngompumelelo. Kodwa uMpumelelo benento emnikeza ethi yenza ama-butterflies esiswini mayebona uVicky, kodwa wangathandana naye. Why? Kwase mase kukhona uVuyo use-close kakhulu noVicky. uVicky usewunumber 3. Unumber 3 lo athi ungidampe before angi-announce. Ublockwe ubani? Ublockwe ngoba sekuphuma i-instruction. I-instruction iphuma kubani? Kubazali bakaMpilo. Lo mndeni le ndaba uVicky azoyikhuluma, ukhuluma nabantu abamblockile okuwumseleko. Manje uMpilo sethi ayihambi-ke kanje ngoba yena utshela ukuthi i-crush. As if le crush iqhathe imindeni yabangani. Nibuyele ku-episode 9. Sizofika ey'nkulumeni ezakhayo, asakafiki kuzona. Ku-episode 9 kune-crush esiyenze kwaze kwaba nomsindo. Kodwa bebehamba ndawonye. Ngiyabona-ke manje sekusele ukuthi-ke ukuze-ke sifike ekutheni siba neqiniso, akakhuluma isayidi lakhe uVuyo, akhuluma isayidi lakhe uMpumelelo, ukuze sibone ukuthi manje kanti kahle hle sesishintsha kanjani ama-position. Mase kungayijaji-ke into eshiwo uSinew, ngoba uSinew usefike wahlala lapha kwi-meeting eMzumbe, wayizwa yonke into ebangayifaki kwi-show. Yena useyi-mouthpiece yomndeni ngoba usho lento esiqediwe ekhaya. Ngoba besisho ukuthi hhayi usizathu sobuntombi into bodwa si-weak. Kuney'ndaba sebeke babambana nangama-washing. Noma kunjalo-ke iy'ngane, abantu abaney'ngane ababeke phambili iy'ngane. Umshado-ke vele awaze waba nama-solutions maniney'nkinga. Uma sekufike la nicasulana khona nize nibambane ngezandla, akwehla imoya kubeka iy'ngane phambili. Ngoba manje mazothi sizom-expose, ngesikhathi nithi nizom-expose, thina silalele ukuthi wena kule nto om-expose kuyona iphathi yakho ithini. Khona umngani ofike nge-boyfriend yakho wasumndeni waba nento abayikhombayo ukuthi wrong, yini leyo? Yabo? Umngani ufike ne-boyfriend, hhayi ukuthi umngani batholene bazana base kwaba mase kufika umngani wangaba nenkinga ne-boyfriend kwase kuba i-friendship ewunxantathu. I-boyfriend ethe nangu use-Cape Town, kwase kuvuka isithembu sase-Cape Town. Menzani e-Cape Town? Ubani obeyi-sponsor? Phela sisuka lapho-ke indaba yokuthi delete omunye. Ubani o-provider uma kuse-Cape Town ubengcebeleka? Hayibo guys, hayibo. Niyayibona leya ngane le evele la kule episode-ke sesithi hawu nange senze singasakwazi le yesikhwama. Lo wehle ebhasini ley'ntombi washo ukuthi eThekwini okwangenza ngathi ngiyabaleka impela, eThekwini besefuna shutha ama-movie emahhotela. Hawu, sithi pho ntombazane ubutholele nale ndaba uyikhuluma manje kuthiwa-ke ababuke uThando Nesithembu kunento evele kuThando Nesithembu kwase kungathi igudla untombazane. Kanti untombazane uthi mina ngakhula ngihamba u-Sunday school, angeke mase ngifika emahhotela ngenza izinto engaziyo ukuthi ezabantu abenza ama-movie kuphela. Waveza-ke ugelo wathi lo mfana lo wahamba waya ngale wabuya wenza la, wasebuya eza la, ngathi mina cha. Kwaba ukuthi-ke omunye ugcine eseba sembhedeni owodwa nami kogelo. Ngathi-ke lo ngeke ngibe nankinga naye, kodwa nje ngabona ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuqhubeka kanje. Mina sengiqhathanisa lokuthi sazana kakhulu. Hayi, manje umngani yena uzotshela umseleke abathe akablockwe ukuthi-ke u-wrong ngani.
Inkinga-ke manje lokhu ukuthi siyaprethendana kuqondene noTirelo manje sengingene ey'nganeni. Ngoba phela ngiyenzeka ukuthi ngempela uTirelo yena usahlele ekutheni love lives here, usalobu ehleka kodwa uyabona ukuthi kahle kahle kuyasha lana, yazi kuyasha. Ngoba uTirelo simbonile ukuthi uVK efika angeke uvele uthi khona into eyenzakalayo ngomuntu ongamazi. Cha, umuntu ongamazi ekuhlekise kanjeyana. Noma-ke khona into ayazi ngoVuyo ngoba phela kuthe kuqhamuka uVicky bese awoga wathi wempumelelo khona into eyenzakalayo uyangibona. Hhayi bo, awumazi nje, njani ungamazi? Hayi umngani naye bamxosheleni umngani, sengifuna ukwazi lokho. Nayibona yonke lento sengiyichazile. UMpilo-ke ubesesayidini labazali nasesayidini lama-siblings. Ukuthi-ke khona emjolweni ulapha phambi kodwa asingeni ngoba uVicky ubhlokhwe ngezwi eliphuma kubazali. uVicky futhi uzo-addressa bona abazali, kanti thina sibe siy'tshela ukuthi uVicky uzokhulumela ukuthi umndeni kaVuyo kanye nomndeni wakhe sewuxabene because uMpumelelo ubelesele ushela yena. Manje kwenzeka kanjani ukuthi uMpumelelo ashele umngani kaVuyo, uVuyo eseney'ngane eziwu-2 noMpumelelo? Kwenzeka kanjani uMpumelelo ethi uzoshada noVuyo ngapha ubhizi ukhuluma nabangani bakhe? Kanti cha, yabo iy'ndaba zey'ngane. Inkinga nifuna ukushayana kodwa yini igazi engayini enga. Kwenziwe njani? Kuphume ake sihlanganiseni into sigijime, ke siphume siwomama laba abangabadala sigijimeni, nizeni namanzi namajusi a-right nigijime nje ngikhiphe le nto le nicasulayo engathi asibambile yona. Nakhona ukuthi umngani ukhona futhi usamthembile wamletha kwi-show ezo-addressa umndeni lo wasemzumbe, hhayi yabo. Sesididekile-ke manje ngoba phela manje mina ngithi hawu, uMpumelelo wenzelani amanga? uVicky-ke usezosho ukuthi yena akahlangene nento etheni, kanti uVicky yena wazi uMpumelelo kuqala. Niye nizwe-ke ama-sexual laphaya kuma-movie, oh my friend, nami ngisho njalo. uVicky wazi uMpumelelo kuqala. Hayi, kodwa uVicky yena usale waba yi-crush. Kazi bekuyisiphi isizathu sokuthi kuVicky abamhlehlise? Cha, kodwa kazi-ke asishoni. Uma uMseleke sefaka u-4,000 kwikhadi laMpumelelo efakela ukuthi phela akajabule lapha eCape Town, kanti uMpumelelo wenza isithembu le Cape Town, ubaba wakhe angasiboni ukuthi siyaphi, kuthiweni? Uma uMpumelelo eseseCape Town eseshodelwa ngoba nje nangu usuke kule ekude waye North West ngey'mpahla wayegqoke kusizini kuthanda kuyizingane ezisithembu. Ubaba wakhe-ke engahambisani nento ayenzayo ethini? Ngoba phela nobaba ngeke siyakubona lokho esikubonayo, kodwa angeke asuke akhombe ukuthi ku-wrong kube ku-right. Inkinga-ke bobabili sebefike la bathi khona nami nginokuthi ngawe, nami nginokuthi ngawe, baya-expose-ana ngoba ethi akalaleli nomunye uthi akalaleli. Kodwa-ke ngesikhathi beba-toxic bona bobabili becabangela iy'ngane zabo, becabanga ukwenza iqiniso ey'nganeni. Umngani sefika nje ekugcineni ney'nkulumo ezakhayo kodwa ufike ngekuzo-expose. Usuke kwi-drama wabona ukuthi i-drama ayilendi, usefika ku-peace. Lapha-ke ku-peace-ke usefika nento yokuthi nathi sonke sisho njalo kwabaney'ngane ukuthi iy'ngane zakho ziyobheka wena, yenza iqiniso ey'nganeni. Kodwa masithi siyahlehla sithi rewind, uxoshwe abazali. Why bebemxosha?
Why bemxoshile bathi akabhlockwe? Why futhi bebengafuni ukuthi abe seduze kaVuyo? Mase sithola-ke lezo zizathu sesizosho ukuthi hhayi bebembonisa bengamcontrol ngoba okwamanje kungaba ukuthi sekuzwakala lento bemcontrol kanti mhlampe ngempela bebengamcontrol bebembonisa kanti kokunye bebemcontrol. Why? Ngoba unumber 3 lo owavuka eGoli sezwe ukuthi bamxosheleni. Unumber 3 lo waseGoli wayeseyimemezela kuma-interviews engakabizwa. Waze-ke wathi le iqondene noMseleko akazukukhethela ingane yakhe ukuthi yenze njani. Wasuke nalapho wathi-ke phela nginayo i-proof yokuthi besenza into enje nakhu. Wathi futhi bengimphekela ukudla, wathi futhi nalesi sithembu esikhona lapho sengitshelile ukuthi isithembu esingaphelele ngoba abanye abashadile. Useya-address-a njalo ubani? Ubabezala. Futhi usasenkandla engeke. Useyasho ukuthi ungitshelile ukuthi isithembu lesi asiphelele ngoba abanye abashadile kanti wenza ishow ukuthi ufundisana. Ngathi mina ngisobe kuthiwa uyaqagela ngeke eqagele into ekhona kanje. Ingane besimtshela. Ingane yabona abantu babethandana benzuzana mase bexabana ya-expose-ana. Ingane la isibona ukuthi-ke inakho pheka kahle ukudla sikhuluma iy'ndaba zakubo. Yena senzenjani? Ubona ukuthi engathi uyasala useyasitshela-ke. Hawu. Usesenkandla wazo phela ukuthi isithembu yena uyaxaka ukuthi indaba beneshow kodwa isithembu saba siphelele. Ngathi hayibo ukuzwephi lokho? Ngathi we kanti le ngozi esasiyibabaza kubaba izoza nompumelelo. Ngoba phela sibabaza ukuthi kumuntu omdala mayelo bebelethela unumber 4 unumber 5 wazi ngani ukuthi unumber 5 uzofika ehlabelela amagama angafuneki. Umpumelelo-ke uyawuvula umsele azongena amanzi. Wabazamile ukwavimba kulobe sekhuluma. Ngoba phela bese silalela ukuthi wakutshela ukuthini futhi okunye. Ngoba washo ukuthi ney'moto nje ziningi kodwa ayidumi zonke. Athi hayibo. Wathi futhi angazi ukuthi bese bengamsendeli ngani imali ngoba ubesedla kimi. Sithi hayibo. Wathi kulobu beqamba amanga ku-TV. Sathi hayibo. Uyabo? Uma-ke abazali seyikhona into abayikhombayo beyibona ukuthi ithi left le mase ngayiboni abazohlala naye izoba inkinga. Nami angazi kodwa ngibuka lokho ukuthi yini bese akabhlockwe. Bebeboneni bembhlokha. Nanokuthi futhi ngibona ekhululekile ukuthi umngani wami wazi konke ngami bese sihamba ndawonye. Kodwa lo mngani ufike kuye ngaye umfana emva kwesikhashana sebeyathandana futhi. Ayi. Ami ngiyahema.